athi umsholozi abantwana haba abantwana base-Afrika e-Afrika siyakhala bakhalela leli lizwe lethu izwe lentela usho njalo nje usho njalo yena thathwa ngabamhlophe yena thathwa ngabamhlophe awusho abawuyeke umhlaba wethu abawuyeke umhlaba umhlaba wethu abawuyeke umhlaba bawuthathe ngendluzula abawuyeke umhlaba umhlaba wethu nayilo ngoma engaduma ngayo nangithanda ngayo ethi solilanda izwe lethu akasisho sithi solilanda izwe lethu asisho bakhe sithi solilanda anisho solilanda konqamalala sithi baphilaba ababefundela bakhutha asisho solilanda komsholozi solilanda konqamalala komsholozi selanda yakhona amabhitha yakhona selilanda akuphakamise isandla akuthi victims of freedom Dorothy Nyembe Helen Joseph Johnny Mlangeni Victoria Mpange Nomzamo Matikizela Mandela Chief Albert Luthuli Chief Babatha Lamaninza Zondi Peter Mukaba Bheki Mlangeni Moses Mapita Elikhala Tata Mandela Solomon Mahlaku Khizani Oliver Masisho Asolilanda asisho bakokanda asisho bakokanda solilanda noma baphila siyaya mapita noma baphila siyaya angithi siyaya akasisho nayazi mama umshuka kaJohn Club asisho eParliament umkhonto asihole asifake eParliament asisho aJohn Club asihole asifake eParliament umkhonto uthembewe amandla yakubani mapita bafethu Dala macho
Stellenbosch Mafia. Stellenbosch Mafia. Citatis Veneto. Stellenbosch Mafia. Citatis Veneto. Paka unataka. Paka una mnoto. Paka una mshahara. Paka unaliwa. Stellenbosch Mafia. C'est pas la merde. Citatis Veneto. C'est pas la merde. Bakungu muto. Mama paka paka. Zizo zingulu. Bakungu muto. Mama paka paka. Zizo zingulu. Ushizo legas. I'm a sniper. Some corn, I'm a sniper. Some corn, Sabulan. Some corn, Siasha. Some corn, Sabulan. I am listening. I'm a corn. If you will go, I'm a lane. Pity and Kuala. Specialist ball, Kula. Specialist ball. As a specialist ball. As a member. Samba. Obetina, si a Pinta. Assim, tá, pinta,
khona umkhonto bekezela. Bekezela mfundi khona umkhonto bekezela. Comrades, we have special guest Yamakabane. To the organizer we region comrade Tumakai. Na pemuva sambingelela. Alala Makai alala. To the comrade to fundraiser na treasurer. Umapotisa. Alala Potisa alala. Comrades sivakashelwe ilembe region. Nani lembe alala. Sivakashelwe ePortshepstone in the South Coast. Manda. Umkhonto abaloli inhlangothi zombili lenhloso yokuhlaba uhlikise bacindezele bemnyama izulu limakepukepu bathatha ikalwa ithungela impilongolo bakuyana hlathi ithulisa umjongolo Ende wakithi kwanomayina indaba yakithi lenenhle engakhulunywa baba ukezenhlekisa zuma wathi cha madoda sesikhathele abantu abangawahloniphi amakhosi sesikhathele abantu abangabuhloniphi uboni bendabuko indoba yeqembu elihle elisungulwe eJerusalem yayithupha laluwini ukhetho bawantshontsha amabhodi indaba ekhulunywa amazwe amandla umkhonto sinzomashashalesi abalawulinza ngokuzombili siyaya eMoses Mabhida siyayigcwalisa eMoses Mabhida siyayigcwalisa amandla Waza mkhonto kwaza siphuthuma nje imvula ngakisinethe ngicela umama Skakane from EPWP. Thina ma-EP safa inzondo. Thina ma-EP safa inzondo. Thina ma-EP safa inzondo. Thina ma-EP safa inzondo. Msebenzi amandla qina msebenzi qina msebenzi uzonqoba qina ngikhathaleke makhomrade bafuna ukusenda amagift lo biphambi wenu uThembelihle Sikhakhane ongumsebenzi weEPWP Kubhlungu njengoba silapha masithi thina ama-EP safa inzondo asixoshi nje asixosheni nje obala sifile inzondo haleluya ngizothi haleluya ngoba simi lapha ngohaleluya lapha esikhona saqoshwa ke thina emsebenzini haleluya saqoshwa kwathiwa sivotela iMK Njengamanje ungamangala ukuthi sigeze intabeni. Njengamanje ungamangala ukuthi sinekhayilisha esesiqeda kulinyanga la ePaki. Ngomhla ka-15 July kwakugcina kwethu emsebenzini. Sizela phake sizobonga kukuningi esikuzelela kuMK. Sizobonga igalelo layo. Sisehlane bazile bazosiqalaza. Silambile asinasinko bayasibheka ukuthi sidlani
njengoba imvula ina nje iqala ina siyaqala siyabalisa ukuthi vele sekuphila siphila ngakho imvula njengoba nihamba nje niye emakhaya thina siye emakhaya siyonethwa imvula lapha ePaki njengamanje sesibizwa ngolokishi sesibizwa ngamaphara kunye ebengizocela njengoba iMK ilandela iqhawe unqamalala loya muntu uhamba ngeqiniso ngicela ukusho ukuthi akungalandeli osomathuba emva kaNqamalala ngoba uNqamalala uzokhulula izwe lethu ebugqileni beminyaka ngoba sicindezelo osomathuba sicindezelo onxiwankulu ngithi phansi ngonxiwankulu phansi kunye futhi ebengizocela kuMK ma-MK amahle bengicela into eyodwa maningena ngempela ngaphandle lomkhoshosho abawenzayo wamavoti ngicela ke ngidile namaphoyisa aseSouth Africa asinawo amaphoyisa eSouth Africa amaphoyisa thina sasazi ukuthi alwisana nobugebengu kodwa esikufundile siba ngabo ukuthi amaphoyisa avikela igebengu sengizohlala phansi isikhathi esincane sithe masiqoshwa emsebenzini kwathiwa imali ayikho kwaqashwa abanye phambi kwethu sithe masiyovala kwafike sabiza amaphoyisa esiwafica khona sawatshela ukuthi akanenzeni ubulungiswa lapha kodwa only to find out ukuthi lapha eThigumede kade kugwaza abantu abasuka kona ile GNU ekhona begwaza abantu abasuka kona ngoma abasuka kopanga noma ubabuza bethi sigwaza ngo10,000 bathatha izikhala zethu esebenze for 15 years for 10 years siqoshwa kanjalo asinikwa na notice amaphoyisa ala iwona ayemi angazi noma amaphoyisa noma abaqashi noma awo HR ngisunderstand ukuthi kwenzakalayo iwona isephethe amalisti iwona isememeza abantu ethi singasondeli thina asishaywa sibulawe sabatshela ukuthi laba bantu benza ubugebengu sicela nisivikele ngicela lethi phe kodwa kunalokho bancamela ukubulala thina baseva igebengu ngiyabonga ukuthi njengoba kuzongena uNqamalala kithina kuwumlando ukuthi kuthema kufika iMK salale ePaki ngicela ukuthi lokhu kuyasiqinisa kaze kwenzeke kumuntu kuqala ngathi emkhandlwini ukuthi sesebenze 10 years 15 years sitshela namhlanje ukuthi kusasa niyagcina emsebenzini on top of that amaphoyisa azovikela labo bantu kanti amaphoyisa ngisiyacela ma-MK amasho ukuthi amaphoyisa mase ningene ningawenzi imkhovi yenu ngoba ubugebengu bungaka nje la yingenxa yokuthi adansela iginci zosopolitiki okugcina ebengizokusho sibonga uComrade uSifiso nethimba lakhe ngokuhlukana kwamawadi nokuhlukana kwamazoni okuthe linetha izulu kakhulu ngalendlela ekusathane bezwa noNqamalala bazobuka inhlungu yethu ngoba simalina sivele sibe singazi ukuthi fanele sishonephi uyacabanga uDisemba manje omasingcwabisane bethu balapsile uyacabanga njengamanje fanele ngabe silungiselela ukuhlangana nemndeni yethu but asazi ingane sayibeka komakhelwane siphelelwa indawo komastende asinalo ikhaya ngaphandle kokuthi sihlale la sibuka iphalamende lethu ukuthi iyona nto esivotelayo lensenza yona kanti kwengwaziyo akuphelile ukuvota kusayiwa khona ngicela ukuhlala phansi ke bengifisa
ngathi umholi lento engikhulumayo besingathi masiphuma mhlambe kebusivakashele kuyobona ikhaya lethu okuyihistory mangicabanga la eKZN ukuthi kunabantu abahlala ehlathini abadli lutho abananto kwembatha ngisho ukugeza ke sinenkinga sivalelwa zonke indawo zokugeza ngishamanzi kuwa singanikwa siphila ngenkosi kodwa kusalayo kuyayiwa kwaMpumelelo. Viva MK, viva! Siyaya Mapita, siyaya! Sabe mais select. Baixa. Yona yenu yetu lefani sunya. Baixa. Que céu. Hello. Tá pilando. E agora meu peito. Oh my God. Pensa. Eu vou passar.
Bafowethu ngiyabonga kakhulu ithuba engilitholile la ku-MK. Ngibonga kakhulu uTrevor Mkhize okuyena ovulela indlela nasesikwethile ngilapha nje ngibona. Ngiyabonga kakhulu bafowethu
Taka 15 asiphelele sonke amabhida siyogcwalisa. Sonke samabhida mhla 15. DJ ngicela ungiphe amakhowa kithi lapha. Ngicela ungiphe amakhowa kithi DJ.
Siyama sonke ngithi ngiyacela baphinde Viva comrade Thabani Luthuli, viva! I-comrade elingiholayo, viva comrade Bongani Cele, viva! Amandla! Viva comrade Skananda Shezi, viva! Comrade, asibonge iprogram ye-Youth League, ubuholi be-Youth League, obukhona. Siyabonga kakhulu. This is a progressive, one of the progressive programs towards iPhilip Moses Mabhida Stadium. Okwami ke kuzoba kufishane njengamanje ngoba abantu ngiyababona sebeyahlakazela uku-announce ama programs esizoba nawo kusukela namhlanje. Namhlanje is Wednesday, angithi comrade. I-program ebesinayo yiyo le esikuyona njengamanje. Kodwa masivala asibuyelene endaweni zangakithi comrade, yabo njengoba sinawo lamabhodi lawa siwaphethe kanje. Asambeni seyindaweni zangakithi emarenki, emamoli, kuma-intersections, emarobotini, kuzona zonke lezi indawo ebhizi. Namhlanje abanye baye enkonzweni ilanga lenkonzo, asambeni semasontweni siyobatshela ukuthi hashtag uma sisuka la. Bese kuthi ke kusasa une program ye motorcade. Ibaluleke kakhulu ke le program ye motorcade ngoba ayigcini nje ithola abantu abala endaweni esuka ikhona kuphela iprogram. Kodwa ishaya endaweni eziningi ezahlukahlukene emalokishini amaningi ahlukahlukene. Ngeke ke ilawo program ibe successful uma ningekho comrade. Viva Youth League, viva! Viva Youth League, viva! Viva Msholozi, viva! Makomrade, ungijabulisa kakhulu ukuthi sizinyanga kwaqala sithi siyenza lento nithi siyajoka. Iyenzeka manje, iyabhidlika iANC. Luya udonga. Hamba wetshela inyanga ngakini ukuthi ayiqinise kakhulu. Uyafika kubona. Laba babetshela ukuthi ngeke sibawise bayawa manje. Kusasa ma comrade lokho kusayo. Kujwayele ukuthi makune motorcade yangapha o60 kuyanetha ngithi ngiyakhumbula. Ngiyakhumbula ngomhla ka26 December kwenzakalani. Kwanetha ngithi umsholozi wangena kunjalo. Now this time kuzobe kunetha siyaya khona lapha ngithi. So ke ma comrade sonke ngicela sipheleleni. Sasa sihlangane nandi drive thatha iveni lakho musuku lishiya iveni lakho noma lingathelile sizokucashisa ungamshiyi umakhelwane wakho uthatha isithuthuthi sakho konke lokho esikwenzayo sikwenza under igama lokuthi #gcwalisa iMabhida. iMabhida alithi Joburg malifika neCape Town balifike nje seligcwele. Nibakhombisa siyayenza lento sisodwa without ni. Angithi so kusasa sonkeni asisukumeni sithathe iskipha leso tuzosigqoka ngomhla sigqoke kusasa. Sisiyeni khona hayi mangenazo zo 3 first come first serve. Ngiyobanikeza abawu3 enginazo siya kusasa kwimotorcade khona angithi siyabonga kakhulu.
Good.
Isibuthelelo nawo amaphiko ibuthelelo bofu walwazi nomvuza ibuthelelo bofu nawo amaphiko afifu suma namngafifa afifu suma namngafifa FIFA Say George, Mama, George, Mama, George, Mama, Abasazi basezwa ngendaba. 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 Abasazi basifunde phepheni. Abasazi basifunde phepheni. Oh la la fight. Oh la la fight. Oh la la mawle. Oh la la fight. Oh la la fight. Oh la la fight. Oh la la mawle. Oh la la fight. Oh la la fight. Oh la la mawle. Oh la la fight. Oh la la fight. Oh la la fight. Oh la la mawle. Ate watsula ngathawukabang. Wasule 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 ngathawukabang.
I'm sure no. It's a massage. We were shooting and running. We were dwelling and shooting. Yakala Lengane. Ikala one pack. Kuluma Emma, what's a charge? What's a charge? Will I listen? Will I do? For the blessing God, splash you with some code, Skolod, Bagutio, Bagutio, Bagutio,
Ikecha, Ikecha, Utaki, Usulu, Ashona mala, Sikofu, Ashoni lam, Yamasan, yeah, we're so shawas, Sio Utiku, a babini. Satwalagasma, Poleleso, Satwalagasma, Poleleso, Satwalagasma, Poleleso, Mitati Mibala, Tankano, Mitati Mibala, Tankano, Black Back is the one pack. One pack. Back is talking. Masane. MKM in our mind. PKM in our mind. Shadows win South Africa. I say cho mama cho mafala cho mama cho sondela cho ma unity cho mama cho Maseng step Maseng step Asiba sabe Asihamatena Asiba sabe Asihamatena Asiba sabe Asiba sabe Asihamatena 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 Asiba sabe Asiba sabe Asihamatena Hello.
Yes!